Baba sebangihlulile abantu bakhe emhlabeni. Bathi babheka nompumelelo kodwa izicu neziyalo zabazali bashiye ngemuva. Isikhiya sakwaNompumelelo basilahla ngenkathi babalekela isikole bethembisa uthisha kubagqobhoza. Ngempela uyithokozela uthini impumelelo yafika ngokuqitheka kwegazi kwalomhlophe ebaleni lakho. Sikuphi isidingo sokuzishaya isifuba ngezindonga ezimile ngenxa kwekuphuma kwemphefumulo walongasekho emhlabeni? Insabula kaJenene inezintuli kanti seyindi indlela. Izinyawo kazigqwala udaka. Ngisaka amakhelwane ngizwe bathi ingane isingene yagqila ezinkambini zaFaro. Seyivele ngokhakhayi. Kuthiwa ngihambe ngiyonceda ngenkondlo. Kunabantu abasebenza kanzima phambi kwabanye kwathi uma sebaphumelela kwathiwa bethwele. Balala badle isentwala ngenxa yomona ekubeni bakushayela ihlombe ngokuthi isiyakhanya indlela eya kwaNompumelelo. Mhlaba ngebakho laba bashaye uzubathwese ngisho umqhele wamameva phezu kwabo. Mina mase ngifile ningabongikhalela nibozikhalela nina. Nina khulekelani umnina bungasuki kunina. Ingiqale kusile inhlupheko yaqoma amaphupho eni ekhulela. Ingakho nokufa kunificanilele. Baba sebangihlulile abantu bakhe emhlabeni. Nina nisazokufa hayi kancane ngoba nazi ukuthi ingxaki ilungiswa ngalenye. Nina niqatshangelwa imizwa inyama iyanilawula. Nina nithi ingubo endala ilala izingane nisho nivuna ubufebe. Mina ngiyekeleni ngalomhlaba oluthwa amasentshana. Ngale nkondla ngidinga ukuthenjwa nakuthandwa. Wena thatha amasu obuhlakane enkondlweni. Libhula amazolo lisiba lenkanyamba kwenile endleleni. Ungaba nazo izicu zemfundo ephakeme kodwa mangakazi ufunde emaphutheni akho uyafana lo angazange ulibhade esikolweni. Uboyigada nalo nyathuko uhamba ngaye ngakise ekufeni. Nkondlo ngikhuleka kuwe. Wena ukhuluma kangcono nesizwe mawuphuma ezindebeni zamkhulandle. Batshele ukuthi abavula izindlebe kuyaphiliswa kwaphinyiswa ngeindebe. Awuguga sithelo kade wawudliwa. Sibona ngamabhluko lakumpintshako kodwa ubuqegwa isimilo. Awuphumule nawe siba lenkanyamba kade kwasuloba man. By Studa Poets.